before sishiye live njengoba sikhulumile nasekuqaleni angazi kwenzakalani ngizwa ngawe ngithuka la njengamanje ungihlambalazile ebantwini ngingazi kwenzakalani khulume ngazi ukuthi ngiyazi kwenzakalani and ngiprotect umuntu wesilisa ileyo nto abantu abanayo manje engqondweni zabo ukuthi mina ngiprotect umuntu wesilisa ngikhulumela umfana kanti ukhulume ngento ungangikhulumanga nami no into esengqondweni zabantu njengamanje yabo since lento mayiqiniso ngizoyithola mina ukuthi iqiniso khululeka showcase loyo ngizoyithola ukuthi iqiniso futhi ngizokwenza sure ukuthi ngiyakubonga ukuthi yes ngiyitholile ibiqiniso but njengamanje masiqeda lo live lo ngizokublock angifuni uphinde ngikubone angikudinge eduze kwami ungihlambalazile ebantwini ngingazi ukuthi ukwenzelani lokho ube ubune chance ukuthi ukhulume nami ungilimazile ngento ebengingayazi ubune chance ukuthi sikhulume kahle i-approach yakho ibibheda approach yakho ibhedile ngimele ukhulume nami kuqala mangabe kukhona into eyenziwa umuntu wami wena oyaziyo njengoba ukube kuthiwa bengumngani wakho mina ukube kuthiwa bengumngani wakho ubuzoza kumina uzongitshela nomfundo ukuthi kwenzeka into kanje angaze indlela owenza ngayo ngathi umuntu kade ilindile le chance kade ilindile lento ukuthi yenzeke indlela owenze ngayo ngiyakusaba ngiyakubonga ngiyaxolisa futhi manje ukuthi khona engikwenzile kwena okurongi indlela owenze ngayo ayibanga right noma ngathiwa ngiyalithola iqiniso mangilithola iqiniso showcase ngingakufuna ngize ngithole la uhlala khona ngikakubonga ngisho nangembuzi mangilithola iqiniso but indlela owenze ngayo ayikho right so kusukela namhlanje mangisuka la ngizokubloka angikudingi eduze kwami inginyanyisile indlela owenze ngayo ngiyabonga. Wenza kabuhlungu ufufu. What was the reason, guys? Before I get into the facts against Gafufu, just a summary if you are not on Facebook, so that uzokwazi ndoba what is currently going on. Just a summary, a very brief summary on why Ukesha ethetha kanje ke nofufu, one of her ex-workers, right? Osebenza laphana ke esaluni. It is because according to ufufu, uye waya ko social media. Red flag number one, ufufu decided, I'm not going to take this up to management. I'm just going to take it onto Facebook. Why? Why would you choose Facebook out of all the channels that you could have followed to ensure that to ensure that you keep your job? It literally does not make any sense. You understand? So yeah, wafika ke ku Facebook washo into about the reason as to why ngiqoshiwe laphayana is because ubonga busy is checking out other ladies and even dating one of the ladies zalaphayana ke esaloni. Ubonga nje is not a good husband to Kesha nje kuningi okwenzakalayo laphayana esaloni, and the reason as to why he chose to qosha me is because mina kade ngimkhuza. So Uza as if she's a good person, as if she is my sister's keeper and she's looking out for Ukesha. You understand? The reason why mina engqosha is because bengimkhuza and I was telling him ukuthi what he's doing is not correct. So iqale lapho ke indaba ukuthi aqoshe, then ke she then retaliated and then exposed ubonga ke nekhwapha lakhe. Okay, so uthi ke guys, lento enzakalana emsebenzini iyona imbangela yokuthi ngiqoshwe mina ngoba ngiphikisana nalezi zinto azenza lapha. Guys, akekho umuntu omdala ongamela lo dude. Hey, he's very manipulative. Uyathanda ukwenza engathi abantu bayahlanya. Angithi ufuna ngikunake, nakho ke sengikunakile ngoba ukukuhlonipha kwami bekunganele kuwena. Into ebona nama clients musa ukuzenza izilima webhuti mphathi. To say cela nenze show ukuthi wonke umuntu olapha phakathi esalon usafe ngoba ubonga he is fake bandla. Ngizonenzela no live izinto asifundisa zona are misleading us in a silent manner, and then ke aphinde ke athi kade ngimukhuza ngama signs alento errong ayenza lapha esalon. Lapho bandla nina anazi menza labo live bakhe usuke engekho umnikazi wesalon who is the wife. Okay, usibukisa amanyala wena, referring to ubonga ajike akusabise. Guys, ngiworried ngempilo engishiye laphayana ke emuva, you guys. Okay, so she then went on ke ayo expose ugeli lo that is allegedly dating ubonga, right? Abantu bebebuza ukuthi omuphi upalisa
kulaba guys, ngcono ngizihlanganisele ama pieces mina. Then ke wamveza ke wathi lona omi eduze kwakhe kade lento ngibona, nginike ama signs. Ngike ngazama ukukhuluma naye wemame wazenza uhlanya ngamane ngangazike kwaphelela lapho. So unfortunately ke you guys ngeke ngabona different people commenting saying that uBonga in the first place he shouldn't be at the saloon. Mhlawumbe kumele naye azame another side hustle lana azoba khona whereby he won't be dealing with a lot of women like he physically bebonke in one place, because la khona guys, the women, obviously there's going to be a lot of drama. And siyazi guys, some women are really jealous, they are very evil. Some women wish to have a life kabonga ke no Keisha. So ungathola ukuthi nje uFufu is one of those people that are jealous ngempilo kaKeisha and wants to ruin into eyenzakalayo. Why exoshiwe? I haven't really found out from uBonga, from the horse's mouth, the reason as to why emxoshile. It literally does not make any sense as to ngaveleke amxoshe. But there is also yet another allegation that usisi lona ekufufu uyena oqale uBonga. She was the actual palesa. It's not uPalesa who is doing, you know, shady stuff behind closed doors, benobong. It's her ufufu osendela ubonga ama private party akhe, and then that is the reason as to why ubonga decided ukumxosha, because umsendela ama private parts akhe. Now ufufu did come forward to share that, guys, lama private parts atrendayo akuwona awami, akabani akapalesa, those are not my private. So iningi guys into eyenzakalayo like it's just a lot, but I'm sure as time goes by we will find out to get iqiniso lokuthi ke what is currently happening. In the meantime guys, ngicela siqedeleni ilive sizwe ukuthi uBonga what did he say about this entire thing, as well as uFufu. Guys, please do share your thoughts down on the comments and we'll wanna shortly. Bye guys. Awunalo mphathi, like ngifuna ukuthi manje ngize ngishintshe, kanti bengithi siza kahle, yabo, bengithi lana ngizama still ukuprotecta isithunzi sethu, ngaphela noma usungixoshile ngaphandle kwesizathu, inisho mina ungenzelanga usithando sami. And It's fine. Let's go back to lento le. Yeah. Wathana ke lokho ukuthi mina nawe sizobasa sajola uzwabona ukuthi ukulove or wabona ama actions mangithithi ubalisa ungenzani. Yini ekwenza wabona ngabantu abadala bakwe romantic relationship. Hayibo mphathi, asizona ingane phela, mususenza ingane ile kanje ifika ibanga ezweni. Mphathi, wena azazi kusendela uqalisa igame? No. Azange? Okay, siveze. Ngayiveza manje. Oh right, okay, ayikho inkinga. No, iveza ngikubeka, iveza. Ngiveze ke lana, imana phela uzofanele ngiphume ngengale. Igqe iyatrenda wemphathi, awufuni into oyibona? You're playing games. Okay, wena udlala ama games la because you're being fake. And the fact that ukuthi lezo ingane zabantu zilapho. Hey, wemphathi, akudlala ngempilo zabantu kanje. Akudlala ngempilo zabantu kanje because njengamanje ufuna ngi-expose. I'm trying to protect you, kodwa wena at the same time ukuthi ufuna uku-expose mina. Ngizobhala le live uma ukuthi ayikho into osayikhuluma mphathi uzobuyela kumina mutho right. Mina angithandi ikhala. Manini ulazi angithi beko owami. Yebo. Right? Yebo mphathi. Ulazi beko owami. Yebo. Mina ngifuna ukuzwa ukuthi kahle kahle kwenzakaleni ngaphandle kokuthi ubani uthithile nobani wenzeni. Kwenzakalani nomfundo? Because uthi kuningi noma ukuningi iyona le cheating ngoba umina obungakwazi ukungiqondisela. Wena bengingakwazi ukutshela, bengingikwazi mphathi ukutshela because if bengitshela lento bekuzobe ngathi ngiyaqhatha, yabo. So unfortunately kwaze kwaqhamuka ngendlela